Dlamini lami wazi ukuthi ngisebenza kanjani kumakhalakhala. Mina ngidayisa amafutha wena 17. Angidayisa amafutha mina. Mina into engiyenzayo amandla alapha emanzini. Uma ngifika namafutha ahlala lapha emanzini edamini 7 days lapha. Mangiwaso sedamini ngiwafaka kule sikhodlo nasi. Athi ngiphendule ikhamera ukuze singiqonde ezintsha because labantu bafike bathi bayazi kanti abazi. Nanti idam. Nanti. Ngiphendule ikhamera. Dina ngabe umuntu othi uyazi azafuna ukuxoxa into engekho. Nanti idam lami. Nanti idam lami. Yabona? Amafutha ahlala lapha. Uyazi? Ngesikhwama esimnyama alapha. Uma ngifika mina ngidonsa isikhwama mina. Ngidonsa isikhwama. Ngiyasithatha isikhwama. Uyabona? Ngiyasithatha isikhwama ngizosifaka la. Uyabona? Ngizosifaka la. Manje sifaka la ngishiya 3 days esinamafutha. Abantu abathi sifuna amafutha makhanda oil basuka bengithuma ukuthi angizila. Uma ngiwathatha la ngiwayise esigodlweni sa underground eThekwini. Esigodlweni underground eThekwini. From esigodlweni underground eThekwini bese fika umuntu sengwalanda esigodlweni underground ngizonikhombisa ukuthi anisazi isigodlo sami. I-process le baba. Process le. Awuvele nje wena amafutha adayisa akho into enjalo. Faka la ngenkathi Kimbhaka uwafake la kwenzakalani? Isona sigodlo sami lesesikhulu leli dam. Wena unesigodlo esigcwele imithi enukayo nemithi edidayo nemithi engabasiza abantu. Esami isigodlo nasi. Esakhe isigodlo sigcwele imithi enezinto ezifile. Inyoka zakhona ifile. Uthuma kanjani into efile ukuthi awulelo umuntu? Yabona amaselesa la khona file. Oxam bakhona abafile. Mina nginesami isigodlo nasi. Into la iyaphila. Tshela ke mina. Uqothe kuhlala amafutha la. Yingakho nje lenyolo 2+2 ibingabe ithi iyazilwane zona. Ngithi ngiyabheka ukuthi hayibo. Lo muntu angaba kanjani nelwane engenayo inyoka elawula izilwane uthi zilawulwa uyena izilwane. Kanjani? Ngeke ilawula imkhovu baba. Imkhovu ilawulwa inyoka. Imkhovu. Ngitshela ke mina namhlanje. Awukwazi ukukhuluma ngelwane uzuqede ingekho into othi hayi kunobaba ngoba nawo lenyoka lelawulayo iyahlonishwa ifuna ukubizwa special kwayiyona. Tshela ke iyo leyo nyoka ake nginiyeke futhi ngalapha. Yasi ngizokhuluma into eziningi man. Ngizokhuluma into eziningi. So manje mawuzobona u17 afuna ukujasha ngoba nakho eku level 1. Level 1. Yeba. Uyabona impilo